uNkulunkulu usezokulonda-ke, uNkulunkulu usezokubusisa, uNkulunkulu usazovula iminyango yempumelelo. Konke kusazohamba kahle, kusazokhanya, iy'xazululo kusazosithola empilweni. Kama uPhastor ngitshaleke nefleki udaba lwamaphupho, uNtombi Langwe uthi ngibupheke ngibhema isinefu. Nake singakusho ngesinefu, kubalulekile ukwazi ukuthi isinefu sifana nomuthi, ngoba abantu abaningi bayakwazi ukusebenzisa, ikakhulukazi ukufutha uma benesichitho nokugeza ngaso. Siyasiza kakhulu abantu abasuke benesichitho, bayasebenzisa abantu uma bene-stress befuna nje ukurelaxa, to calm their spirit. Futhi nje siyasebenza kakhulu abantu uma bephahla, abantu basebenzisa nje ukusibhema. Kukhona abasibhemayo ngamakhala, kukhona abasibhemayo besifaka emlonyeni, bakhona-ke nabasibhemayo besifake ngale ngezansi, yabo. So kusifaka nje endaweni eningi, yabo, esifana ne-drugs basebenzisa. So kona kasenze kanjena. Uma kuba la ugwayi wamakhala, isinefu sibiza ugwayi wamakhala, kanti-ke isinefu igama likaJoji noma ugama lwasemzini, kodwa ngokwesiZulu nje kuthiwa ugwayi wamakhala. So ugwayi wamakhala sikuthatha njengophawu oluhle uma uwubhema. Lokho kungasho ukuthi mhlawumbe umuntu owembethwa abantu abadala, futhi mhlawumbe kungenzeka kuzodingeka ukuthi-ke uhambe intwaso mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi. Okwesibili singakusho singathi siya uma uphupha ugwayi wamakhala, kuwuphawu olungelubi uma uwunikwa. Lungasho nje ukuthi kudingeka mhlawumbe uwuthenge, uhlale unawo futhi uwusebenzise. 3, uma uphupha ugwayi wamakhala sithatha njengophawu oluhle futhi uma uthelwa amanzi ahlanganiswe nawo lo gwayi wamakhala. Lokho sekungasho ukuthi mhlawumbe kudingeka usihlambulule wena, uphinde usebenzise lo gwayi wamakhala ngesikhathi usihlambulula kulawo manzi. Mhlawumbe ngabe usihlambulula endaweni ewumfula noma la uzobe usihlambulula khona, ukususa lento lezi efanele usisuse, mhlawumbe ezikungcola noma ke okuyimimoya esuke mhlawumbe ifuna ukuthi i-align, yabona. Number 4, uma uphupha futhi ugwayi wamakhala sikuthatha njengophawu oluhluma ukuthi uyawubona nje-ke. Lungasho mhlawumbe ukuthi-ke kungenzeka udinga yilezi idalwa ezikwembethe wena, futhi mhlawumbe kumele usebenzise uma kungukuthi wenza mhlawumbe isimo seladi, noma okanye uma ukuthi umuntu wenza ukuhamba, noma wenze into eyisithebe, singasho kanjalo, yabona. Noma-ke uyinikeze nje isikhathi sokuhle ukubhema, yabona. Number 5, uma uphupha ugwayi wamakhala sikuthatha njengophawu oluhle futhi uma ubona, yabona. Ngasho mhlawumbe wembethwe nje izalukazi wena ezazi ukhonzile lo gwayi wamakhala, futhi mhlawumbe kumele uhlale unawo, ubeke emsamo. Number 6, okunye singakusho futhi la uma uphupha ugwayi wamakhala kuwuphawu uma umufi mhlawumbe ecela ukuthi umbhemele lo gwayi wamakhala olusuke nje luqonde khona ukuthi mhlawumbe kuzomela uthole futhi ubheme. Kungenjalo mhlawumbe ungagcina soneyinkinga, noma-ke usuphathwa yikhanda-ke. Abanye kuba kanjalo, ngafika nje umuntu osondlule emhlabeni efika athi hayi mani ngicela ungibhemele lo gwayi. Kusho ukuthi-ke i-directive order leyo, funa bese uyawubhema. Kungenjalo uzozilandelwa zinkinga, ikakhulukazi abantu bagcina sebaphathwa amakhanda angapheli. Number 7, kuyenzeka futhi uma uphupha ugwayi wamakhala kuwuphawu oluhle uma ufaka mhlawumbe esilondeni, ngoba lokho suke kusho ukuthi mhlawumbe isidalwa sakho noma isithongo lakho liyakukhomba ukuthi njengoba likukhumbuza la ukuthi ugwayi wamakhala uyaselapha isilonda, futhi ungawusebenzisa uma unesilonda sizokwazi ukuthi siphole, yabona. Number 8, asivale ngako la ukuthi ukuphawu oluhle futhi uma ufutha ngawo noma utshela ukuthi-ke futha ngawo, lusho ukuthi ugula ikakhulukazi mhlawumbe ichitho singaphela uma ungafutha ngawo, yabona. Siyabonga kakhulu be-God bless you.